wesifazane osemusha washintsha izingubo zakhe zomshado lapho isoka lakhe lingene egumbini elincane elingemuva kweholo lasemlazi. UNokuthula wamaphambi kwesibuko, izandla zakhe zikhathazela, ingubo yakhe emhlophe isibekwe etsheleni kombhedo omdala. Umndeni wawulindile ngaphandle, izihlobo zijula kanjani, kanti umoya wawujwele ijabulo yomshado. uMandla, umkhwenyana, wama emnyangweni kakhulumi. Wayengalindele ukubona umakoti wakhe segqoke ingubo elula. Ayileyo ayilungiselele usuku lonke. Nokuthula, kwenzekani? Kubuza yena ngezwi likhansi. UNokuthula wambuka, amehlo akhe egcwele izinyembezi ayengafuna ukuwa. Ngithela ungangibuzi manje, Mandla. Hamba uyongilinda ngaphambili. Kodwa uMandla kazanganyakaze. Wayembona ukuthi kukhona okukhulu okufilwe enhlizweni yakhe. Ngaphandle, uMamkhize unina kaMandla wayesetikhalile kunabaza. Wayesho kubafazi abaseduze kwakhe, lo makoti usokhala ukudlala ngengane yami ngosuku lomshado. Kodwa akekho wayeyazi ukuthi le ngubo ayekhumula yayithwele imfihlo enzima. uMandla wayazi uNokuthula njengentombazane ethuleyo, ehloniphayo ekhulele entuthu ngaphansi kwesandla sikagogo Zanele. Wayengakazi abe umuntu wokwenza izinto ezididayo, ikakhulukazi phambi kwabantu abadala. Ingakho ukumthola ashintsha ingubo ngosuku lomshado kwamshiya edidekile. Eholo lasemlazi, izivakashi zaseziqalile ukukhuluma. Umalume kaMandla ubheka izizwe wayehezi phambili ebambe induku yakhe. Amehlo akhe ebheke emnyango. Umshado wawulindisa abantu abadala kanje, kusho yena. uNandi, udade wabo kaNokuthula, wazama ukuvikela udade wabo. Kukhona ukuthile okumele sikubhekezele. uNokuthula kayona intombazane engenanhlonipho. uMamkhize wamkhendula ngokusheshsha. Kodwa kumele kube khona imfihlo phakathi komakoti nomkhonyana. Ngaleso sikhathi, uNokuthula wayesahlele egumbini, ebamba isicashana sephepha esintshene esasisongwe kahlele. Leso sicishana sasifikile kusuwini, silethwa umfana omncane wasenkuthu ongazange atshele umuntu ukuthi usithunywe ubani. uMandla wathi, "Ngiyakuthanda, kodwa awukwazi ukungishiya ebumnyamane." uNokuthula waphendula kanjani? "Uma ngikutshela manje, umshado ungama." Izwi likaNokuthula lamenza uMandla athule. Wayezimisene kumshada, kodwa leyo nkhulumo yamhlaba enhlizweni yakhe. Ngaphandle, umfundisi uDlamini wayesebheka iwathi lakhe, ezama ukugcina isithunzi somtshimbi. "Bantwana bami," kusho yena kubabazali, "asingenza umsindo. Izinto zomndeni zidinga ukuhlakanipha." Kodwa uMamkhize wayengasekho isimweni sokulinda, wayesekukhulume nabantu abaningi ukuthi indodana yakhe ifanele ngomakoti ozinzile, wesifazane oyishintsha umngondo esangweni lomshado. Ugogo Zanele ongowakwaNokuthula wafike ehamba kanjani, kodwa uzilakwa lalinamandla. "Mamkhize, ungasheshi ugwebe ingane ungayizalanga." uMamkhize waphendula, "Uma ingane yakho inenhlonipho kungani ifihla izinto?" Ugogo Zanele akaphendulanga. Wabheka ekumbini lapho uNokuthula ekhona. Kwathi ubuso bakhe bashintsha kancane. Sengathi naye khona ekwaziyo kodwa engakwazi ukusho phambi kwabantu abadala. Ngaphakathi, uMandla wabona iphepha esandleni kwaNokuthula. "Lelo phepha liyini?" ebuza. uNokuthula walifiha esifubeni sakhe. "Into engangicabanga ukuthi uyafa kudala." uMandla wayesesaba ukuzwa iqiniso, kodwa wayesesaba ukulahlekela uNokuthula. Wavala umnyango ukuthi umsindo angangena kanjani. "Ngitshela into yodwa kuphela," kusho yena. "Ingabe le ndaba imayelana nami?" uNokuthula wambuka isikhathi esideka. "Yebo, kodwa kuyona into ecabanga yona. Lawo mazwi awampholisanga. Kunalokho, amenza akhumbula izinto ezinhlane ayekade ngaziboni." Izinyanga ezimbili ezedlule, uNokuthula wake wakhala ebusuku, engamtshela isizathu. Ngelinye ilanga eThekwini, wake wathola usiko. Waphuma waya ngaphandle, wabuya ngasekho esimweni esihle. Ngaphandle, uSihle, umngani kaMandla, wangena eholo egijima ngansande. Wabiza aMandla ngasese, kodwa aMandla wayengatholakali. "Kunomuntu omdala ofikele," kusho uSihle kuNokuthula. "Uthi uvele ngudu. Uthi kumele akhulume nomakoti ngaphambi kokuthi kushadwe." uNandi wathuka. "Ubani igama lakhe?" uSihle wathi, "Uthi bangambiza ngoMthembu." Lapho ugogo Zanele ezwa lelo gama, isandla sakhe sabamba isihlalo. Kwacaca ukuthi igama elithi Mthembu belingelona Elisha. Igama likaMthembu lashintsha umoya wonke eholo. Abantu baqala ukubuzana, kodwa lekho wayethola impendulo eqondile. Indoda endala yayimile ngaphandle komnyango, iqoqe ijazi elimnyama elidala, iphethe isikhwama esintshane sesikhumba. Ubuso bayo babona ukukhathala komuntu ohambile ibanga elide, ethwele into enzima enhliziyweni. Ugogo Zanele waya kuyena ngansane. "Kumani ubuye namuhla?" Indoda yambuka. "Ngoba namuhla ingane ingasingene emzini ngaphandle kokwazi ukuthi iphuma kuphi."
Ngaphanathi uNokuthula wezwa izito lendoda. Umzimba wakhe waba buthaka. uMandla wambamba ngaphambi kokuba awe. Uyazi le ndoda? Ngubuzena. uNokuthula wavala amehlo akhe. Ngangifuna ukuthi kufika nje. uMandla esezwe inhliziyo yakhe ishaya namandla wathi, "Kanti ungifihlelani?" uNokuthula waphakamisa iphephe elibambile. "Ngoba le ndaba ayiqini ngami kuphela, ithinta wena, umama wakho nomndeni wakho wonke." Ngaleso sikhathi uMamkhirize wangena egumbini, wezwa amazwi okuqina. Ubuso bakhe baphela umbala. "Ungasho lutho," kusho yena uShesha. "Akuyona indawo yaleyo ndaba." Kwahle kwathula egumbini ngesikhathi uMamkhirize evala umnyango ngamandla. Amehlo akhe ebheke kuNokuthula, sengathi ubona umuntu obuyise into ayethaba ukuthi intwatshiwe kudala. uMandla waphenduka wabheka unina. "Mama, waze ini ngalokho?" uMamkhirize akaphendulanga masinyanga. Wabheka iphepha elisesandleni sikaNokuthula, kwase kushintsha ubuso bakhe. "Ngathi lento yaphela eminyakeni edlule," kusho yena ngezwi eliphansi. uNokuthula wayesekhala manje. "Nami ngengicabanga kanjalo, kuze kufike le ndwadi namhlanje ekusuweni." uGogo Tsanele wangena kanjani egumbeni. Sekwanele ukufihla iqiniso. uMandla wazizwa ikhanda limzungeza. Wayefuna ukwazi, kodwa ngesikhathi esifanayo wayesaba lokwazokusizwa. "Mama, ngicela ungifihlele ilutho namhlanje." uMamkhirize wahlala esitulweni wabamba ikhanda lakhe. Kudala, ngaphambi kokuba ushade noNokuthula, kwakhona umuntu asamlimaza kakhulu. Kusenjalo, indoda endala uMthembu yangena. Yebukela idiniwe indlela ende, kodwa amehlo ayo ayibukhali. "Angizelanga ukuzomosha umshado," kusho yena. "Ngizela ukuthi kungabikho abantu abangena emshadweni bese bumnyameni." Kodwa ngaphambi kokuba aqhubeke, kwaqhamuka umuntu ongakazi alindelwe eminyangeni. KwakunguThobeka, intombi yakudala kaMandla. Wonke umuntu wamangala ukubona uThobeka engena ehholo lomshado, egqoke izingubo ezimnyama, ebambe isikhwama esinavini. Abafazi baqala ukusondelana, bacabanga ukuthi usezoletha ihlazo ngosuku lomshado. uMamkhirize wasukuma ngokusheshsha. "Wena funani lapho?" uThobeka wabheka kuqala uNokuthula, wabe esebheka uMandla. "Angizelanga ukuzolwa. Ngize ngoba isikhathi sesifikile sokuthi iqiniso liphume." uMandla wayengasakwazi ukuqonda lutho. "Kanti nonke nikhuluma ngani?" uNokuthula wabamba isandla sakhe. "Ngicela ungathukutheli kuqala." uThobeka wakhipha isithombe esidala esikhwameni sakhe, wasibeka ethafuleni. Kwakuyisithombe sikaMamkhirize, uMthembu kanye nengane encane. "Mandla," kusho uThobeka kancane, "uyazi ukuthi kungani umama wakho engakazifuni ngisondele kakhulu kulomndeni?" uMandla wabheka isithombe isikhathi eside. "Cha," uMthembu wagwinya amathe. "Ngoba kunento eyenzeka eNcuthu eminyakeni engamashumi 20 eyedlule. Into eyahlukanisa imindeni emibili. Ngaphandle, izivakashi zasezikalile ukukhathazeka. Umfundisi wayezama ukugcina abantu behleli phansi, kodwa wonke umuntu wayefuna ukwazi ukuthi kungani umshado ungakakali." uNokuthula wabheka uMandla emehlweni. "Uma iqiniso seliphumile, ungasengabe usafuna ukungishada." uMandla waphuma egumbini waya ngaphandle ukwazi ukuthola umoya. Umtshulo womshado wawusethule, abantu bebukana nje. uSihle wamlandela. "Mfowethu, yini eyenzekayo?" uMandla wanikina ikhanda. "Ngathi ngiyamazi umuntu engizoshada naye. Kodwa namhlanje ngizwa sengathi wonke umuntu ungifihlele impilo yami." Ngaphakathi, uNokuthula wayesekhothame phansi. uGogo Tsanele emduduza. "Gogo, bengicabanga ukumthela kudala." "Ngiyazi mzukulwane," kusho ugogo, "kodwa ezinye izimfihlo sikhulu kakhulu ukuthi umuntu azithwale yedwana." uThobeka wasondela kaMamkhirize. "Awusakwazi ukufihla manje." uMamkhirize wakhala okokuqala ngalolo suku. "Ngangifuna ukuvikela indodana yami." "Cha," kuphendula uMthembu, "ubuzivikela wena." Lapho uMandla ebuyela ngaphakathi, wonke umuntu wathula. "Ngangizweni iqiniso lonke manje," kusho yena. uMthembu wabheka kuNokuthula, wabe esetheni.
Kudala, ngesikhathi unina kaMandla esahlala eNquthu, kwalahleka ingane yomndeni wakwaMthembu. Wonke umuntu wathi ingane yafa. uMandla babamba umoya wakhe. Kodwa ingane ayizange ife. Izwi likaMthembu lashiye wonke umuntu ethule, sengathi isikhathi simile. Ingane yathathwa, kusho yena kanjani. Yakhuliswa ngomunye umndeni. uMandla wabheka unina ngamehlo agcwele ubuhlungu. Mama, lokhu kuyiqiniso? uMamkhize wayesekhala kakhulu manje. Ngangisemncane. Kwakukhona ukulwanga phakathi kwemindeni. Kwenzeka izinto ezimbi. Kodwa ingane yathatha ngubani? Kubuza uMandla. uMthembu wabheka kuNokuthula. Ngugogo Zanele. uNokuthula waqala ukukhala kakhulu. Ngangingazi konke lokhu kuze kube ngonyaka odlule. uMandla wazizwa izinyawo zakhe zibuthaka. Kanti lokhu kuhlobena kanjani nami noNokuthula? uGogo Zanele waphakamisa ikhandla. Ngoba lo mntwana kwakuMamkhize. Igumbi lonke lathula. uMamkhize ungowakwaMthembu ngegazi, kusho ugogo. Wakhuliswa ngomunye umndeni ukuze kuphele impiyo phakathi kwemindeni. uMandla wabheka uNokuthula ngokwesaba. uNokuthula wavala amehlo. uMthembu ngubaba kagogo wami. Kwathi twaka. Kwase kuba sobala ukuthi imindeni yabo yayihlumene ngendlela abangazange bayilindele. Izinyembezi zazigcwele eholo. Abanye abantu babesebambe amakhanda. Abanye bethule nje bengakwazi nokukhuluma. uMandla wahlala phansi isikhathi eside engasho lutho. uNokuthula wayesaba ukumbheka. Wayecabanga ukuthi konke sekuphelile. Ekugcineni uMandla wasukuma wahamba waya kuNokuthula. Ngicela umbheke. uNokuthula waphakamisa amehlo agcwele ukwesaba. Into ebuhlungu kakhulu, kusho yena, ukuthi ubuthwele lokhu wedwa. uNokuthula waqala ukukhala kakhulu. Bengicabanga ukuthi uzongizonda. uMandla wanikina ikhanda. Cha. Lokhu akusilo iphutha lakho. uMamkhize wasondela kuMthembu okuqala eminyakeni eminingi. Ngitholele, kusho yena ngezwi eliphukile. uMthembu wavala amehlo akhe, naye egwele izinyembezi. Sithithe iminyaka eminingi sibalekela iqiniso. Umfundisi uDlamini wasukuma phakathi kweholo. Namhlanje, kusho yena, akupheli nje ngomshado. Kuphela nangezinhlungu zeminyaka. Ngemuva kwesikhathi eside sokuthula, uMandla wabamba isandla sikaNokuthula. Uma usafuna ukuba umkami, ngisafuna ukuba umyeni wakho. uNokuthula wehluleka nokukhuluma ngenthayi yezinyembezi. Wavuma ngekhandla. Iholo lonke lagcwala ukukhala kwenjabulo. Abantu besukuma beshaya izandla. Kodwa into eyathinta wonke umuntu kakhulu kwangesiyo ingubo yomshado. Kwakukuthi iqiniso noma libuhlungu kanjani lingakwazi ukubuyisa imindeni ehlukaniswe iminyaka.